Uvela bana yeke bani makunje. Inkulu indaba yasezulwini, inkulu indaba yasemhlabeni. Kodwa ke osukwini namhlanje siyibhekile ukuthi ifola kanjani. Ayikami ngendlela kodwa siyibhekile. Uyabona manje eScottville sekukhona ukuphithiphithi, kukhona ukuphithizela kwabantu. Athe sibona seyisukile manje siphikelele ezantsi, athe sibona kuzonjani kushunqa uthuli sigijima zonke ziyezantsi, angakayibona eqhele kakhulu kwezinye ehlophe kodwa iyaphuma lenkabe ensundu ifaka zonke inyawo ziyaphelela phansi. Athe sibona enze njani iqhubeka njalo nokuyithela ngothuli, ithela ngodaka, iphikelele phansi lapha ejikeni lasempelandaba. Asazi ukuthi izothi ifika emphelandaba kobe kunjani. Yaqala yalivula igebe yashiya ngemumva ngo10 meters. Athe sibona kwenza kanjani unombolo 2 lapha ushiya unombolo 3 lapha ngo20 meters njengamanje kodwa fika inkabe uposition 2 imisele ngempela lapha hlophe iyakhombisa ukuthi inamandla zothi ikhuphuka lapha. Uyayibona iyalivala manje igebe mhlawumbe sayishiyana manje ngo8 meters ilokho igijime njalo lapha ejikeni lasempelandaba. Ziyatelepha zobeke phansi amanqina, ziyatelepha zonke baqhiyema abafana, ayikho eyonayo, ayikho enephutha. Awuzwa amakhwela eScottville, awuzwa umkikizo eScottville, kumnandi eScottville, kwatatazela insizwa ikacothoza phambi kwami. Athe sibona kuzokwenzela njani, sifikele lapha ejikeni ziyothatha manje home stretch. Athe sibona kuzokwenza njani, hawu bafana bami qiheshe nayo leyo yesithathu ithi nabe ngibhaleni ngoba ujika bebhekiwe phambili ngoba nayo iyaphuma manje iyayibonisa ukuthi labo ababili abaphambili ngibabhekile. Zithi mayijike khona bese kucaca ukuthi ngabo bani esihamba nabo. Awusalijiki khona madoda zimbili iyeza nayo yesithathu uthi ningabhekile nje nongibhala nami emabhukwini omlando namhlanje. Ngeke isangena lapha phambili zikamile akuncengwana kuthelana ngothuli, kuthelana ngothuli kusenkiwe namhlanje kukuhle kudeliwe eScottville. Ilokhu ize njalo inkabe lapha phambili uyeza unumber 2 ukhuphula amasokisi uthi angeke uthathe icathe elingaka ngikhona. Yasho yafika le nkabi lana engunombolo 2 asazi kuzokwenzelana njani kule nkabi. Ilokhu ifike njalo iyamfica manje unombolo 1 wonakele manje wayishaya umfana uthi gijima mfana sithatha imali. Ziyabulalana lesi inkabi lapho kuphithizela abantu ayisuka yavula inkabe phambili ngeke kusalunga ngeke sayifica. Ilokhu igijime njalo inkabi lapha engunombolo bani unombolo 8 or unombolo 6 ngiyona njalo elokhu igijime lapha phambili. Nangu 12 indaba wayishaya intambo ubelokwe khudla eceleni engana komuntu ayihambele suka kuwona amaningi number 12. Awu madoda kwaze kwamnandi eScottville laze laqhuma ejubane eScottville baze baphithizela abantu eScottville baze bayibona intatha sibatshana yona abantu eScottville mfokahlophe. Angazi kodwa suke sithi nqampu sibheke lapha emuva ukuthi ngaba ke khona othanda ukuhamba yedwa ayishayela umoya.